Ngiyanibingelela bazalwane ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Umlayezo wezilokotho ezinhle zikaKhisimusi kanye nezikaNcibijane. Ngiyafisa ke kodwa sidlinze ngalamazwi atholakala laphaya encwadini yomprofethi uIsaya isahluko sesishagalolunye kanye nesahlukwana sesithupha. Ngokuba sizalelwe umntwana saphiwa indodana, umbuso wokuba semahlombe akhe, negama lakhe liyathiwa umluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula. Ngifisa ke ukuba ngedlulise ukuzibongela nomndeni wami ngokuba nisesekile kakhulu kulonyaka obunezinselelo eziningi zika-2021. Sinifisela ke uKhisimusi onentokozo kanye nezilokotho ezinhle zikaNcibijane zonyaka u-2022. Sikhuleka ukuba niphephe ngalesikhathi seziphithiphithi, nibuye niphephile, siqhubeke nokuba sisebenze kulesi sivini uNkulunkulu asibeke kuso kulesifundampristi sase-Parish of Woodlands kanye namaphethelo. Inkosi ke mayinibusise nemindeni yenu.